Thula kubazalwane. Sakhona izithandwa zami. Mhlanje ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli likaJohannes chapter 20 verses 19 to 31. Uma ngibuka le ndaba kunezinto ezenzakalayo ezingithintayo
wabafileyo, kodwa ubengakafiki kubafundi bakhe. Kodwa uthi mefika kubafundi bakhe, lithi izwi likaNkulunkulu kwasekumnyama sehwalele, wangena endlini bona beyivalele ngenxa yokusaba nangenxa yovalo. Into yokuqala engiyibukayo, ngibuka umuntu osephenduke isigqila ngenxa yokwesaba, osephenduke isigqila ngenxa yokuluka abanye abantu, osephenduke isigqila ngenxa yezinto ayikhulumile, osephenduke isigqila ngenxa yezinto azenzile, osephenduke isigqila ngenxa yenhlebo. Khona izinto abantu abayikhulumile ngawe abazi noma uyazi noma wazi, kodwa mawubabuka usamamatheka. Khona izinto emndenini abahlale phansi bayidiscussa ungekho, kanti ngebhadi lizobalahlela kubo, kube khona obaputshuzelayo bethiwa ngawe ungekho, maqedana ungene bese ubachawula bonke. Yamazi umuntu ongazi noma uyazi noma wazi, noma uzoreacta ngokuthando, a-expect ukuthi umdinelwe, kodwa wena umamukele. Khona abanye abantu abaphenduke igqila behleli bodwa ngoba nakho behlezi bebheka abanye abantu. Ayikho into eyinkinga njengomuntu othanda imithi, ngoba umuntu othanda imithi uhlezi eyitshela wonke umuntu yamthakatha. Akekho umuntu oyinkinga njengomuntu ohlebayo, ngoba benibona nihlangene uhlezi eyitshela nihlangene ngegama lakhe. Kakade sithi isiZulu indlela yaziwa umhambi wayo. So mina ngahlezi ngisola abantu, ngahlezi ngiluka abantu, ngahlezi ngicabana nabantu. Inkinga mhlawumbe yikho bona hleze isele ngamina. Izwi likaNkulunkulu bahlele endlini. Yabazi abantu abahlele endlini ongazi uyitshela ukuthi kwase kwamnandi kuloya mndeni, kwase kwamnandi kuleya khaphuli, kwase kwamnandi kuloya muzi. Baningi abantu abanezithabathaba zemizi abakwazi ukuhlala kuyona ngoba izinto eziphakathi ziyabashisa. Baningi abathe, Nkosi ngicela ukuyojika kuloya mshado, Nkosi ngicela ukushada noSibanibani, kodwa namhlanje bathi Nkosi ukube ngangazi ngaba ngifumanga. Baningi abantu abahleli ema-ofisini ezikhundleni ezinkulu, kodwa kuhlaleki bayasha. Khona enye into omuyibuka bathi abazi kangcono, it is beautiful from afar, but once you come closer you realize it's far from beauty. Khona kubukeka kukuhle uma kusale. Wethu sami ngisakhona. Ngiyangithi mina uyabona uhlangene nendoda edivosile noma wahlangana nentombi edivosile, before umshade awuqale ex wakhe. Base yabuza ukuthi khona sengimbonile, khona thandwa inhliziyo, kodwa umhlebele nahlukaniswa yini naye. Ngoba umuntu uzonika isayidi lakhe, uyaqoqela ukuvumelana naye, awubuyele komunye uthi mntana womuntu kwenzakalani. Ngoba there are always two sides, yours and mine and the truth. Khona ezinye izinto othi muyibuka
uthi osibanibani baze bahlala kamnandi, osibanibani baze bajabula, osibanibani baze bahappy. Akusiko konke okubukeka kumamatheka okusho ukuthi sijabule. Akusiko konke okubukeka kujabulisa abantu okusho ukuthi sineme la sihleli khona. Bangaka abantu abahleli abathi Nkosi sengikhathele, abathi Nkosi angisayifuni lento, abathi Nkosi kube kuyakwazi ukwenzeka, athi uArkeli athi if I could turn back the say what chili uthi I can turn what the hands of time. Ngiyayithanda le yanto uthi medlala le video yakhe uyibona ithobe iginqika, uyibona ithobe iginqika. Hayi gcineni besibona istory sisonke. Hathi obhala kahle, hathi ungajabuli ngamsitha sami, hathi ungibona ngihluphekile, hathi ngelinye ilanga ngiyakuvuka. Khona inkonzo engiyithanda uJesu athi bebabona, hathi obhala kahle evangelini babehleli ngenxa yovalo. Ngiyamthanda umntaka Maria, ngangena phakathi kwabo, athi ukuthula phakathi kwekhaya. Athi ukuthula kule ndawo, bese kuyavuka kumina ngelinye ilanga. Lithi izwi likaNkulunkulu, umntaka Maria uhamba nabo. Sesikebheni, bese yalala. Kwakuhamba noNkulunkulu kanti uNkulunkulu uselele. Bayahamba endleleni, bathi umntaka Maria ubulana kanti imudla uselele. Izwi likaNkulunkulu baphakama amadlambi. Lithi izwi likaNkulunkulu amanzi ayifuna ungena esikebheni. Lithi izwi likaNkulunkulu basaba abantu. Agijima amadoda ayomvusa uNkulunkulu. Athi Nkosi uhlaleleni, athi Nkosi ulaleleni, Nkosi kanti ukephi? Wethandwa sami nisakhona. Wakwakhuleka uNkulunkulu and uNkulunkulu walala. Wakwacela uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wazumeka. Wakwababeka abantu abakho uNkulunkulu kanti uNkulunkulu usathatha isithongwana. Khona abanye abantu pray for years. Khona abanye abantu asebehlala eNkosini. Athi uMpostoli Pawuli athi Nkosi susifa. Athi uJehova no. Athi Nkosi susifa. Athi uJehova not yet. Athi uPawuli susifa. Thi gracia lami likwanele. Wokwahlatshwa yivu hamba. Ohlatshwa yivu hamba. Ufuna ukuhlala phansi alibangule. Athi uJehova awukwazi ukulibangula. Khona abanye bethu inhlupheko ayisoze sahlukana naso, asongene ethuleni naso, kodwa ngiyaza ngihamba yedwa noma uNkulunkulu angalala kodwa usesikebheni. Akumdinga sukume, bengadinga umvusa ngoba ngiyazi akusoze kwenzeka. Khona insizwe engiyithandayo athi noma ngidabula phansi kwethu lokufa, athi angikwesaba okubi, athi ngoba wena unami. Thandwa sami, uNkulunkulu akasho ukuthi kusadabula. Akasho uNkulunkulu athi alisekho ithunzi lokufa. uDavid udeka itafula. Athi udeka itafula, athi phambi kwamahlami, athi izitha zami engigudle nasesiswini, athi izitha zami engisebenza nazo. Wakwamfaka umuntu emsebenzini, maqedela afuna ukuxosha wena. Wakwamcela azoba uneni, azogada ingane, azoba yiklina, maqedela ehlala embhedeni wakho. Athi noma ngijabula, athi phansi kwethunzi lokufa. uNkulunkulu akahlala esikebheni, akalale anendzaba, maqedela ekhona akusoze kwenzeka. Khona inkonzo ayenzayo. Uyangitshela umntaka Maria, bengiyeshona namhlanje, hayibo Nkosi, nakho ukuhlwa, hayibo Nkosi, nantu uvalo. Bengiyeshona namhlanje, hayibo Nkosi, angazi kusasa ngizokwenzani. Sebekhulumile, khona abazazi zonke indaba, khona abazi konke okuzokwenzeka ngawe, khona abazi konke okuzokwenzeka kubantwana bakho, khona abazi konke ngekusasa lakho. Besiyiswela indoda, besiyiswela intombi, besimswela umama, besimswela ubaba. Athi Nkosi ngipha ukuthula kwakho.
khona bathi Nkosi athi nginamazwi ankentezayo enhlizweni yami, athi Nkosi ngizwe imisindo eminingi, athi Nkosi ngibona abantu abami bezodivosa, athi Nkosi ngibona izingane zami zehlanya, athi Nkosi ngibona bengashadelwa, athi Nkosi abasasebenzi, athi Nkosi ayifikile incwadi, but we repossessing. Bengasho Nkosi noma sekunemisindo emgaka. Hey ningi imisindo emhlabeni. Hey khona abantu abanomsindo. Khona omunye umuntu uzloud ethule. Uthi umbona uthi Nkosi, hey unomsindo nangu umuntu. Khona omunye umuntu ongathi bumbingelela, ungathi sawubona ungujani ubuze ngendlela, hayi ngoba naku ufuna umasi. Wema ukuthula kwazalwane. Wakwathandana nomuntu othi mushade naye athi vuka kumele sikhulume. Athi vuka, athi hey wakwavusa ebusuku. Vuka sikhulume. Hey kubhlungu ukuthandana nomuntu onga-understand. Kubhlungu ukuthandana nomuntu onomsindo. Kubhlungu ukuthandana nomuntu when everything is quiet. Beso bakhulumayo abazimjola abangayazi. Athi intombi yakho mingakulwisi for nothing ayikuthandi. Bakuthi ushada umuntu okuthanda uyakuhlonipha. Kodwa ubushada isikhwangkhwangu, kakade ufuzunina, kakade kwakwabo. Abayingozi umuntu ozalwa unina ongashadanga, kodwa waba negrudge ngomshado. uNkulunkulu wambusisa ngomshado ngoba unina will always be negative. Let me say that again in English. Abayingozi umuntu ozalwa unina ongawutholanga umendo awufunayo. Ngoba uthe ngawutholanga lowo mendo awufunayo nawuthandayo, ingane yabusiswa ngomshado, she becomes negative. Khona abanye bethu imshado wethu kabekade abangcona inkinga umama. Yabo kubuhlungu kwani wendoda usayithanda. Akube kubuhlungu uba isalukazi. Because impilo yakho yonke you always live grudgingly. Mina kangithandanga ubabweni wine nenthanda. Hawu Jesu ungena phakathi kwabathu ukuthula. Khona eminye imizwa ubuzosondela kuyona namhlanje. Uthi ukuthula kuleli ekhaya. Ngoba bona abantu begqokile bebahle. Kanti ukuthula kusekho. Baxabene bebodwa, babonjene bebodwa, abakhulumisana bebodwa, bafike ngemhlangano. Samhlanganweni wodwa kodwa bafunani. Babona sebekheleleza beza kuJesu, nanti isakramenti elingcwele kakhulu eliphilisayo, kodwa bafunani. Hlezi ngishumayela, kuthiwa sindi isikhoma somuntu wesifazane esinami. Kunezinye izinto esisabayo ukuzenza inkinga yethu ithandwa zami, suke salisheba izwi likaNkulunkulu. Suke sahlala kwasikuthandayo, okusilimazayo sakubalelela. Ngiyayithanda le ndoda. Kimi singenile. Bese bamphefumulela ngomoya ocebileyo. Thiyamkelani umoya ocebileyo. Athi zona salame nibaxolelayo, aseyixolelwe. Babophelayo boshiwe. Sho njalo encwadini kaMateyu athi where 2 or 3 are gathered in my name, athi there I am. Khona inkonzo engithusayo. Bangaka abantu esesibabulele. Bangaka abantu esesibangcwabile. Bangaka abantu esibakhulume kabi. Bangaka abantu where we gather together bezwe abantu bethe friend, let's go out for coffee. Athi kunendaba engifuna ukuxoxela yona. Athi kunomgosi engifuna ukusikela wona. Athi kunezinto engifuna uzazi. And bangaka abantu who've been slaughtered on the tables of our social media. Bakhona kungithusa kakhulu. Athi labo zono zabo ithethelelwe. Oh moya ongcwele. Abanye bethu we don't need to forgive other people. We only need to forgive ourselves, but we cannot. We struggle to forgive ourselves. We cannot accept ukuthi Thembelani, I'm a sinner and I've messed up.
khona abanye bethu abahluleka ukuyixolela, abakwazi ukudlula beyond what they've done. Hey, Nkosi uJesu, bangaka abantu abahleli balala ngamaphilisi namhlanje. Hey, khona inkonzo engiyithandayo, inkonzo yokwamkela. Ikwazi inkonzo yokwamkela. Uthi intombazane kwamkela isimo samkele, there's nothing else you can do. Akukho okuzokushintsha. Yazi abanye bethu beswela iphilisi elinamandla, akuliphuze leli philisi lokwamkela. Nkosi sekwenzekile. Just accept. Yamkela. So ibhedlela, siyako St. Augustine, siya entabeni. So exhaust ama-medical aid, siyogijima ama-therapy, siyogijima zonke indawo, zonke inyanga, zonke izangoma, bonke abathandazi, and bonke abazoyidla imali yethu. Lilodwa ikhambe esiliswelayo. Yamkela. Ngiyawuthanda umkhuleko kaFrancis. Ngiyawuthanda futhi lo mkhuleko we-serenity prayer. To accept the things I cannot change. To accept. That's khona inkonzo ebalulekile ithandwa zami. Akukho okunye engizokwenza. Sesifikile isikhathi. So njalo uJesu. Asesifikile isikhathi sokuba indodana yomuntu. Khona bacula kamnandi. Bathi yes nakuwe. Yes! Leyo mini yokwamukela yes and kwakuswelekile. Aha. Hayi man. Yes. Yabona athi amadoda amadala umedlule encome hebona zikinsizwa ilele phansi ebeqa bephathwa. Athi uyathela wona osulapho. Athi kakade athi siyogqazela kwalabo phansi. Hayibo bangaka abantu abasabayo ngoba sibanibani once they find out they will destroy us. Abangaka abasabayo once they found out bazotshela izwi hayibo. Yamazi umuntu oblackmailayo. There's one thing to deal with umuntu oblackmailayo. Msizi ukuthi lento afuna ukuyikhipha ikhiphe. Usuyagijima unkosikazi wami. Ngiyangena ke unkosikazi wami. Ngithi ngoba khona labo ma. Yamazi umakhopheni, uyazazi umakhopheni, kodwa once ngoba nakhe sefuna ukudestroy yonke into, siyagijima kusenkosikazini. Athi enkosikazini, hayi usibanibani unginengane naye. Cela ukukhuluma noma obaba banezingane ngaphandle. Musuba isilima. Suba isilima. Ingane yendoda yakho thatha ifake ekhaya. Lethe egcekeni. Ngane yendoda yakho funani ngale muzi umuntu asifazane athi we mame banonina babo we mame akeke mina ngakhulisa ingane nomfazi. Hayibo usuba isilima thula kubazalwane. Yasengizothula ukuthula kubazalwane. Kufike linye ikhehla namhlanje ukuthula kubazalwane. Ayazi inkinga ilelela. Uzothatha u-3,000 rand ayomnika uma wengane akushiye no-2,000 ney'ngane eziwu-4. Kanti bungesona isilima thatha ingane ayizodla ukuphuthula la ekhaya lo-3,000 nalo-2 awubondle bonke. Wasimithisa isilima. Silima esokuvusa ngo-2 ekuseni. Nongixolela sezohamba leli khaya. Isilima ozoze sokuvusa ngo-2. Ithi yini kwenze njani? Ithi ngiyagula kulaleki. Kwenze njani? Athi ngifuna ama-hot wings. Yodwa inkonzo engihleli kuyona. Yodwa inkonzo engihleli kuyona. Yodwa inkonzo engihleli kuyona, inkonzo yokuxola. Funda ukuxola. Funda ukuxola. Angathi afika. Dini uyafa. Awuyazi le ndaba. Athi besuzwile uthi bese ngizukuthini.
ukuthi ngikhulelwe ingane kaSibanibani. Hawe ma cela ukhuluma isingisi. Thin line yakhumbula thin line ya Good Friday. Thin line, thick line yakhumbula. Yabona besasho njalo ebesiyasho wena lo thin line alokho ekhuluma ngaye kulekisa uyilethela ekhaya. Thula bazalwane. Khona inkonzo engifuna ukuyakuyona bese ngiyaqeda. If you cannot forgive yourself, you will always be a prisoner of someone else's judgment over you.